ubamlebethe usendlala lizwi 1 uthi nje 1 usendlala lizwi. From there siye kusemoni yethu engizoyinikeza ubabotho Bishop Hadebe. Ngiyacabanga ngoba kuyobe sekuphelile, ngiyabona ebhakala ukuthi zikhona iy'memezelo, kodwa nje bengicela ukuthi sihambe ngalolo hlelo manje. And Oma, please ngicela sicule emva kwakhe. Ngiyanibingelela ngelihle igama lika Jesu Kristu. Sekusho ukukhathala nje iphimbo lami selehlile. Awulula lo msebenzi besibhekene nawo, kodwa siyambonga uNkulunkulu. Amen manje. Umama lo owakaMaduna. Amen. Omthandayo uNkulunkulu. Amen. Yeah. Ngithanda ukubingelela abosingaye ngelihle igama lika Jesu Kristu. Hallelujah. Ukube bekungasiyibo ngabe sonke sikho la. Hallelujah. Manje namhlanje ngizokusho kubo kuhlukile ngoba lendlela ayifiki kithi. Ngibingelela umama zala wami emuva lapho. Ngiyabonga mama. Hallelujah. Ngizothi kusisinozi nobulumuzi ngomusa uNkulunkulu angenzela wona. It's 30 plus ngiko marriage. Amen. Mafika lesi sikhathi esifana naleza was 18 years. Angasho ubhungane ashadiswa ubaba wakhe. Umyeni wami uDade nanya lapha emuva. Hallelujah. Alikho nelodwa ilanga sisinozi engabiza umyeni wami ngolo. Amen. Baholi ngiyabingelelwa nawe. Isikhathi sethu sesiyasijimisa. Kodwa sibonga wonke amazwe nisiphe wona. Ngoba ku program yami le okanye amalungiselelo lawo bemwalungisile, you've covered everything. Because nesifiso sokuthi lo mntwana kanye nomkhwenyana wami bangangixubanisi ivangeli benze kahle njengokusho kwaKristu. Awuzukwenza mistake mangabe uye walalela kahle. And ngizokubuza ngcono ngoba uyangazi. Ngizokubuza Muzi ukuthi kwenzeke kanjani. Ngizongena ku closing because already everything it's been covered. Ngomshado.
There are few things uNkulunkulu akhuluma ngazo ekhaya elifudumele. Sengisho ikhaya eliwoma. Uthi husband must lead a sacrificial love, wife must submit. Ukuphindele sisinozipho. You must submit. Mubike umama oxokozelayo. Ngicela ukusho khona manje. Uzobheka zonke izinto ezisemzimbeni wakhe. Abantu okanye zizwe ngawe ukuthi unjani. Uyathoba uma ingakabuyi ngoba kuyenzeka ukuthi ubaba ahambe isikhathi size size. Ngizakuthi irecipe engiyenzayo. Ngithatha le ncathulo zami. Ngizibekele. Because isinobabo semazulwini angithi. Yes. Akusimina engizothi makangena ngithi ubuyaphi ngalesikhathi. Ngithatha ikhiya zemoto ngoba izithengwe yini. Mana utshela wena. Angithi today ama finances siyakhona ukuthi sikwazi ukwenza lokya nalokya bese uyabhalisela asenze njalo. Bese tu Jehova ku Colossians 3 verse 14. Uma kunama arguments resolve them very polite, ngothando, nibekezelelana. I-argument ayithi khiphi inhlamba. I-argument ayithi mehlisa isithunzi. I-argument ayithi ungamwasheli. Yabona umthatha mhlopha le. Yes, ahlala mhlopha nje mntanami. Mayingekho mhlopha ngizokutshela. Uthi ungadlali ngomntana bami. Amen mama zala wami. It's been 30 plus yeminyaka. Awufiki kwathela bese ukhosa ukuxokozela. Wena we are the mother of peace. Ozoyiletha inzwano emzini wakathela. Ozoletha ukuthula emzini wakathela. Bese akhuluma kahle okukhulisile umama owakhulisela indoda athi indodakazi yami. Awumana mali uthole igama lendodakazi. Uthola ngemisebenzi. Manga umsebenzi ungemuhle awuzukuthola. Uzothi mawungena bakubeke amabibazi ukuthi lo sekafiki. Amen. Just 1 minute sengiyaqeda. Siyofuneka. Words of encouragement. Sisnozi Budmozi. Marriage is a life journey. There'll be season of sunshine and there'll be seasons of rain. But remember this, if God is at the center, you will overcome every storm. Hallelujah. Keep him first. Let his word guide you. Decisions, let his spirit strengthen your bond, and let his grace cover your shortcomings. Ikhaya elihle. Umani babisele likhuleka nonke. Ikhaya elihle Budmosi. Elele ukuthi ubeke umthetho ubaba ukuthi ngesikhathi esinje la ekhaya kuyakhuleka. Amen. Amen. Amen.
Siyabonga ku-Android, siyabonga anti. Siyabonga anti. Ngizocela bazalwane ukuthi sisukumeni sonke. Umama General Secretary eze ngaphambili. Masiqede imisweni bazalwane, ngizocela ugogo Nzimane azosendlalela izwi. Ugogo Nzimane azosendlalela izwi masiqeda. Babingelele abengcwele kami. Amen. Nabo ngithi bamkhadibuzo lethu. Umfelo wami. Ngoba kunesizathu sokuthi wayisho kanjalo. Umfelo wami. Ngoba ngeke ngize ngikufake wena. Ngoba angikwazi ukuthi wena ukhothama kuphi kahle. So manje that's why ngithi wami umfelo. Ngizakuyichaza njalo le ndaba le ukuthi ni understand ukuthi why ngithi ngizobongisa. Ngibingelela lonke ibandla. Lonke ibandla ngiyalibingelela. Ngibingelela kusingayi. Ama VIP. Amen. Amen. Bangcwele. Lesihlalo lesi Nkosi yami. Sandlula. Sandlula. Jesus. Onkhuleko. Namhlanje sizodumisa. Sizodumisa siyashilo manje. Sidlulela kuqala. Jesus. Bangcwele asike kafiki. Asike siwumemene umoya ngcwele ukubuye manje ngoba ngiyabona ngathi ushilile. Ngoba manje siyabona. Yedinga umuntu noNkulunkulu wakhe sabudinga omunye umuntu wakhelwane. Hallelujah. Inkonzo yendumiso ihamba individual. Jesus. So ucela simbuyisele uNkulunkulu. Yekela ukukhathazile manje. Bhekana noNkulunkulu. Bhekana noNkulunkulu khona manje. Kunokwenzakala namhlanje sizela inkonzweni kababuthela noma uHadebe. Nawe uzosizakala namhlanje ngale nkonzo. So ucela sibuyele banyweni. Sithi umdumise
Sokhuphuka namhlanje sizoya eShilo. Ngicela ukuthi ngiyathanda ngoba mama thela ngiyakholwa. Into engiyithandayo ngikhuluma nabantu abayi-understandayo le nto. Angikhulumi nabantu abadidekile. Sizoya lapha yana kwizenzo 16. Soya lapha kwizenzo 16 sodumisa ngayo bangcwele. Soya eShilo. Sizokhuphuka manje. Sokhuphuka ngencwadi esiyithola lapha kwizenzo 16. Isihloko sakhona sendaba sithi ukuphenduka komgcini ibosho. Bantwana ngicela sixoxe le ndaba. Ayisho sadumisa manje ngicela sixoxe le ndaba. Kodwa ngomphathi umgcini ibosho. Kahle kahle. Sikhuluma ngaye namhlanje. Lithi iBhayibheli wathi phakathi kobusuku kwenzakala uSila noPawulu bemdumisa ngehubo wazwa ibosho Jesus. lithi wasamazama umhlaba kwanyakazisa isithembu sentilongo. So uma ngabe lento le ihlaba ngokuthi uma ngabe simdumisa uNkulunkulu zikhona izinto ezithintekayo. Zikhona izinto ezithintekayo uma ngabe udumisa kahle uNkulunkulu. Lalela lento lena. Your praise and worship. To praise uNkulunkulu bala. Wona uyi audience. uNkulunkulu kwenzela izinto. Then when you praise him. But masifika kuyi-worship. uNkulunkulu bala. Wena ubala. So umbuzo wami namhlanje ukuthi ingabe lokho zokuworship namhlanje uNkulunkulu uzokushayela izandla na? Ngoba uyashayela izandla mayakwenzela izinto. Ingabe wena mawumbanga uzoshayela izandla na namhlanje uNkulunkulu ngawe ngokubonga kwakho. Amen. Asabeni baba. Wasiyela entabeni. Asiyela entabeni. Hallelujah. Ukhona umuntu
Hallelujah. Hallelujah. Just a short message before he then goes. Ngiyababingelela abazalwane bonke. Haleluya. Egameni lenkosi yami uJesu. Haleluya. Sibonga ukuba la abazalwane. Yes Lord. Bingelela ubuholi bonke. Ngiyazithoba kakhulu kubo. Bandla lonke abagcotshwa. Ngibingelela esize ngabo lana. Egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Ngiyabingelela Thwala. Angithi uthwala. Ngiyambingelela babuthwala ophethe uhlelo lalolu suku. Haleluya. Angisezukhuluma kakhulu. Bengiphethe idakufali yami ngoba bengithi ngizoyala labantu. Ningifaka nje la bengekho khona yazi. Sengiyangena ngokholwa. Haleluya. Ukuthi angithi siyakholwa abazalwane. Kodwa abazalwane abakhulume la. Bakhulumile yazi. Ongangokuthi nalo wakho umshado okudala uqulekile. Sengisho lo mshado wakho ICU. Sekusele nje incwadi ebukhisi ukuthi nishadile. Mangabe uzwile namhlanje uzovuka nalo wakho. Mhlambe nomunye usolala ngengubo yakhe abhekele nomunye abhekele. Uzovuka lo mshado ngoba umshado kahle kahle uNkulunkulu wayewenzela abantu ababili. Haleluya. uNkulunkulu wenzela abantu ababili umshado. Kodwa ngithanda mayelalisa indoda ngoba
indoda bazalwane yake yalala eqala ukwenza umuntu wenza ngendoda yalala indoda wayibheka ilele ngoba umuntu akaqala ukufa ngokufa wake athula indoda ilele phansi eyenzile engakafaki uNkulunkulu bakhe wafaka uNkulunkulu yaqala indoda yaba umuntu ngoba sele noNkulunkulu waphinda wamlalisa ezokhipha ubambo. Ngifuna ukuthi kuwe namhlanje muzi nalo ubambo lakho. Haleluya. Amen. Ngoba ubambo olondoda. Uthi nasemusa kuye uthi wena uzobizwa kuthiwa uyindodakazi ngoba uthathwe endodeni. Haleluya. Amen. Ngizondlalela izwi. Angisaza ngizokhuluma ngomshado bazalwane. Haleluya. Kodwa nje ngoba sisemshadweni vela ngithi. Ngoba wakho kudala uqhulekile umshado wakho. Uqhulekile umshado wakho. Akho namhlanje uvusiwe lo wakho uqhulekile. Uvuswe yilo. Uqhulekile khona umama anti beka la wathi yena akakazanga kambize ngalo umyeni wakhe. Hayi yangibamba yazi bazalwane. Hayi leyo ingitholile enhleke. Uyajabula ongakazi asho ukuthi naye lo uzongidina namhlanje. Haleluya. Awudinwa into eyi-1 udinwa ukuthi nje uyambona ukuthi namhlanje hayi ongithanda kangaka uthi wangidina kangaka lo muntu. Haleluya. Bazalwane-ke ngifuna ukuvulela babahadebe azosondla ngezwi. Amen. Bazalwane ayikho into engithanda njengezwi nendumiso. Mina ngithanda izwi ngithanda indumiso. Kanti ngiyabathanda nalabantwana. Naloku bahlabelela. Nambi yazi ngihlabelela. Angihlabelela. Ake ngihlabelele kancane bese usisigugile yami uyangifundela. Sengiyacela Nkosi ukuba ngiphi kwamandla. Kodwa fanele ukuthi uhlale unendumiso yakho. Uthi ngiyacela Nkosi ukuba ngifikele. Uthi ngiyahluleka mangihamba ngedwa. Ngoba uzohluleka emshadweni mawungekho. Uzohluleka mawumholi unganaNkulunkulu. Ugcwele inkani, ugcwele ukudelela, ugcwele upride. Uzohluleka. Uzohluleka. Kufanele ukuthi usho nomhlabelelo usho lo phansi uthi Nkosi ngiyahluleka mangingedwa. Haleluya. Ngoba uyahluleka mawuwedwa endleleni. Ngicela ukuthi sikufila kufundele bazalwane kwabasePeru 13. Ngibingelele lokubadlalisa igama likaJesu. Itataniso zalamuhla. Izwi esizondlalela ngalo. Haleluya. Haleluya. Izwi esidlalwa ngalo siyandlalelwa. Siseyiyalweni bazalwane. Siseyiyalweni. Siyapakisha. Haleluya. AmaHebheru 13. Ngizoqala ku-1 bese ngiyema ku-5. Osihloko sakhona sifundeka ngale ndlela. Imiyalo
Nyaqala. Malume njalo uthando lokuzalwana. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingilosi bengazi. Bakhumbuleni ababoshiweyo kungathi niboshiwe kanye nabo. Nabaphethwe kabi njengalokhu nani nisemzimbeni. Ukuganana makuhlonishwe yibo bonke. Umbhede ungabi nasisisha ngokuba izifebe neziphini uNkulunkulu uyakuzahlulela. Ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali yaneliswani ngeninakho ngokuba yena ushilo wathi angisoze ngakuyeka angisoze ngakushiya. Ngothokoza alisafuni kahle kahle kodwa kunomuntu okulo kunomuntu ofunayo kunomuntu owangena la ofunayo. Haleluya. Kanti manje iBhayibheli lithi akume njalo uthando nobuzalwane akungami inzondo akungakuhleba kodwa kume njalo uthando. Unjani ukuba nenzondo? Unjani ukudelela? Alume njalo uthando lobuzalwane ngoba abanye abantu bathi ningakhohlwa thwala ungenisa ihambi ngoba abanye abantu bangenisa ihambi bengazi kanti bangenisa ingilosi. Kodwa mayehla ithi umshado awuhlonishwe abantu bonke. Haleluya. Yahlonishwa umshado umbhede ungabi nesisi. Haleluya. Uzogada i-apple wena. Uzogada i-apple. Lola labo. Akukhulunywa ngaloyo mphethe. Ukukhulunywa ngaloyo mphethe. Haleluya. Haleluya. Kunobaba ke wangala. Wathi imoto mayike yashayiswa. Akusali ukuthi yalungiswa inedate ngoba umphethe awungabi naleyo date msitholakala eyintweni nozipho babuthela azokusola kuzo. Watholakala kuthela intweni. Yebo. Umphethe awungabi lesidla. Haleluya. Ngoba uyahlonishwa abantu bonke. Umphethe ungabi lesidla. Ungatholakala ukuthi wena ngelinye ilanga uyanyamalala nje sithubeni. Haleluya. Kodwa nje
sengiyohlala phansi bangcwele alume njalo uthando nobuzalwane ninjani ukuhlebana Cela siphakamise ubishop nizosipha isimo.
Sithobe Sithobelise. Ngiyacela Sithobe. Oh my God. Siyamazi simjwayele sizodlula kuye silala wena mfana kaThixo uzokhuluma ngathi uyaqala mdali wensuku mana njalo phambi kobuso bakhe ubeka isandla sakhe ekhanda lakhe bese uyakhafula moya engcwele sizothulisa umsindo enhlizweni silalele ukusho kwezwi lakhe ngoba izwi linamandla izwi linamandla izwi liqondisa lishintsha ngisho isimo sengqondo egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha mana njalo mbiyele nali igazi lemfana eliphambi kobuso bakhe in Jesus name hallelujah thank you Lord amen siyabonga mfana kaThixo yes Lord You created everything. yes Lord We know that you don't dwell in this universe, yes Lord but you rule in this universe. amen We thank you, Lord. thank you Lord Bazalwane, thank you Lord sexoxela ikhulumeni. Sexoxela ikhulumeni bazalwane. Sizwile ukuthi nabashadikazi namhlanje bake bayithatha inkundla babukadebe. Hallelujah. Eye counseling. Eyokufundisa ngomshado. Eyokulaya. Nje njengoba sila kule nkonzo sizogcwalisa kulawo ukuthi bazalwane hlalani enkosini. yes Lord Amen. Izwi lapha lithi uKristu uyinhloko yebandla. Jesus Bonke amadoda Hallelujah. kumele abe yinhloko yamakhaya. Jesus Engisalanda kakhulu Hallelujah. kahle kahle kule bandla esikolo inkonzo le eyeyalo ayifiki nokufika kubishop. hallelujah Inkonzo le eyalo inkonzo le-abafundisi nabavangeli. Jesus Kodwa ke ngoba ke kukhona isicelo esibalekile benkosi ukuthi banaso isicelo sokuthi kube khona amazwi njengabantu abakhulu ebandleni bakwazi ukushiya izibusiso kubo. Bazalwane. Bazalwane. amen Umama osuka la uthi umbhede mawungabi nesisihla. Jesus Umbhede wenu mawunganqoli. Jesus Ngegama likaJesu. Uyabona thela la ekamereni lakho Jesus kunephunga lakho. Jesus Mama la ekamereni lakho hallelujah kunephunga lakho.
ngizokane kangena omunye umuntu kule kamera uzoswa. Haleluya. Akekho umuntu ozokutshela thela ukuthi ukhona indoda ebengene la. Akekho umuntu ozokutshela makoti ukuthi ukhona ubaba beka la. Kodwa uzoza ungena ekamereni ukuthi ikhona indoda ebeyila noma ukhona umama ebeke la. Glory to God. Khuluma moya ingcwele silalela. Lithe izwi linyamanye. Uma kuvela iphunga elakho ndoda, kuvela iphunga lomfazi. Uma wena ndoda uzoba namaphunga amanye omfazi, uzothi mawungena ekamereni lakho uzwe nawe ukuthi kunamaphunga amaningi. Ngoba uyungqonisile wena mathupha elakho ikamera. Manje mfethu into engithanda ukusho kuwe, alinganqobi. Haleluya. Ngikhuluma mina indaba lephunga. Musu ukuthatha omunye umfake la. Usuka kwakho uyofuna omunye. Kodwa owakho ukhona la. Mfethu mawunganqola ubhede. Akukhathalekile noma ususuke kanjani emoyeni wakho kodwa umbhede wakho mawunganqoli. Awukwazi ukulalisa unkosikazi wakho ebhedeni ongcoliswe amanye amakhosikazi. Awukwazi mfethu. Kodwa mfethu yazi kule mpahla. Bonke abantu abashadile. Bahlele emshadweni. Haleluya. Amen. Mali ngesikhathi. Noma sikhona ifungufungu. Noma unjani thela. Mfethu ngifuna ukuba nje kule ndaba lokungokusibheka. Hallelujah. Hey. Makoti, uma ugana le ndoda kodwa uganelwa abantu abakathela. Yes. Qinisa la. Noma usindisiwe noma awusindiswanga abantu bakathela basindisiwe abasindiswanga kodwa zikhona izinto zakathela ekumele uzigcine. Abantu baneza bazalwane. Uma abakathela becela bethi bafuna benzele uqombothi. Angeke usukume negama lokuthi kusindisiwe ngoba yinto eyenziwa kuphi kwathela. Amalungelo masihlobo sami. Uma abakathela befuna ukuthi benzele utshwala besintu ukuthi wena usindisiwe awusindiswanga kodwa abakathela uzobenzela. Wenzela isihlobo sami ukungangcolisi ikona. Ngoba uma ungakwenzi lokho sethina sinabafundisi sigena bese bathi namba laba abashintshele umakoti wethu ezawathela fanele uyigcine uthande ungathandi kumele uyigcine. Hallelujah. Ugana wathela izinto zakini ifike isale kini kodwa wawugana manje ngene izinto zakathela nakube egazini. Wendile isaba samundile umuntu endile ziyasala izinto zakubo bese kuvela izinto ezala engekho.
abafarisi kuJesu bathi kuJesu kuvunyelwe yini ukuthi indoda imlahle umkayo? Haleluya. Kufika abafarisi abantu abalazi iqiniso kodwa beliphendukazela umuntu omfarisi umuntu ophendukazela iqiniso. Bathi kuJesu kuvunyelwe yini ukuthi umuntu wesifazane angamlahla umkakhe na? Bathi abafarisi uMose wasinikeza umthetho wokuthi uma unkosikazi ungasamfuni umlobele incwadi. Wakudala lithike uJesu uthi kwadalwa abantu ababili. Haleluya. Uthi uJesu ayivunyelwe indoda ukuthi emlahle umkayo. Uma kungenzeka indoda imlahle umkayo, le ndoda isiyaphinga. Uma kwenzeka imlahle umkayo ayimlindi. Ungalenzi futhi athela ngoba usazi isikhathi ezindla ngasomakhona. Ingakho izithelo uKristu uyinhloko lendoda. Uma ukholwa yizwi umlahle umkayo udinga ukuthi lapha ngeke ngisanda benkosi angeke ngisanda benkosi bazalwane sisezweni please siyacela kuneni banqele empela sikhulume kulabazalwane sikhulume nasebandleni futhi ukuthi bandla lisizakale ngoba ikhona inkulumo ethi ngokufa okwenkosi uIsaya ngambongo namhlanje bekuyithuba lokuthi ngomshado kaMuzi noNuzi ngambona uJesu ngaphansi kodwa ke mfethu uma ungakasindisi uma ungakasindiswa thela shame baba Jesus Gaslibi uma thela ungakasindiswa shame ungena emshadweni ungakasindiswa uma kungenzeki yini ithuba namhlanje lokuthi umamukele uJesu njengenkosi nomsindisi amen babazalwane njengoba ngimele indawo mhlambe babazobona abazalwane uAshu ngoba befana bekhona ucelile ukuthi sengisho bazana baba basekhaya nawo kumndeni wakaHadebe
nakumndeni wakathela ukuthi ucelile washo ukuthi uvelwe isifo emndenini manje uyacela ukuthi ke akaphuthume emndenini uthe ngisho ebandleni ukuthi uyaxolisa kakhulu babancele ngizofunda izwi babancele maningi amazwi ebesingawafunda la sicoce kodwa ngenxa yesikhathi nokuzwela nazi izalo zami baba bakuthela nazi izalo zami engicela kuzo haleluya ungibona nje ngazathi ngistrong ngicela kulezalukwazi lezi amen yizizalukwazi esitaloku sitha kancane sithi njani mfethu bekucela ufunde izwi bese ngihlala phansi losuku kuphela angeke ngisaqalo ngizothi caca kancane bese amen wazalana lesifunde izwi losuku umshumayeli wesihlanu ivesi kuzoba u4 isihloko sithi ukumesaba uJehova lapho wenza isithembiso phambi kukaNkulunkulu ungalibali ukusifeza ngokuba akathokozi ngeziwula feza lokhu okuthembisayo kungcono ukuba ungenzi isithembiso kunokuba uthembise ungafezi angeke ngisasho lutho ngibonga nje thela ukuthi baba isithembiso enibana ngithembisana zona namhlanje uqala sona kodwa izina iyaqala isithembiso nanathembisana khona ngihlola ukuthi nambazalwane ngendaba yesikhathi ngicela ukuthi ngibe kulamazwi zinencwadi ebengayifunda kodwa ngenxa yokuhlonipha izwi ngicela ukuthi ngingasafakazi nokufakazi ngalo izwi engilifundile manje Oh,
Sesifike emaphethelweni ohlelo lethu. Sicela ubaba Lembethe asibongele inkonzo yethu namhlanje. Thereafter usisithandi uthande hade umakoti wakwami uthe uzocela uzochazela ngaphambili ukuthi kuzokwenza njani ngedisho. Amen. Amen. Egameni elihle nje siyabonga kakhulu Bishop Hawkins. Siyabonga kakhulu lonke baholi bami mfundisi wami uNkosi. Ukhonzile ngoba ngapha Sasha ngala sasindela ngala fosito. Seshayo kakhulu. Abantu bonke ngiyabingelela. Bishop Lamu Kandala, Papa Sisanda, Bishop Lamu, Ustaone, Bawami Twana, Megabeluami, Bingalena Jamaka, Bonga, Bingalena O Mama, Yaga Bingalena Mama Bonga, Ichadana, Namiagas, Chadana, Bonga, O Mama, Sakumazi, Silasama, Silasama, Ugogo matonze. Papa Sisanda, Ugogo matonze, Ugogo matonze. Yabo Sukasha. Yabo Sukasam, Yabo Lishana. It was a Sila Bakata. Yakan Ura Nama. Ugabi the Banacho. Yakan Banacho, the Ibamana Ukabili, Sibakulu, Sibakulu, Nachania, Tuspong Savas, Omusha, Sabatofu, Lomfundis Water, Sian Boris, Lom Savas, Omusha, Asimenao, Makunza, Boakulu, Spagapulu, in Savas, Boakulu. Was Maria? Yeah, was Bonapulman, Savasi, almost what else would I say? Elitia, it is what? It is your son, and I it is your son, and oh, hallelujah. What God is without. Oh, hallelujah. They don't get them shut up with the one record. That's really large. Oh, hallelujah. Oh, Ram Shakala. I will say that. But I got good message. It says very shut. What is such? Oh, hallelujah. What God is such is Pastor food and a different somewhat from heaven showing the army. But that real food as a pen. Akesifunde bazalwane kuMalaki 2. Sizoqala evesini lika 14. Isihloko sithi ukukhohlisa kukaIsrayeli. 14. Bese nithi ke ngani na ngokuba uJehova wayengufakazi phakathi kwakho nomfazi wobusha bakho omkhohlisile wena noma engumngani wakho nomfazi wesivumelwano sakho. 15. Akusimunye osenzileyo okusele kuye umoya wethu na ufunani lo omunye inzalo kaNkulunkulu. Ngalokho qaphelani umoya wenu ukuba ningamkhohlisi umfazi wobusha benu. Ukubonga nje inkonzo. Abazali sibonga lonke.
Siyabonga sisithande ngaphambi kwethu uzosichazela ngaphethe. Emva kwasisithande. Amen. Before ngizo-announce ngine-request encane ngicela i-congregation yonke isukume ime ngey'nyawo phandle kwabo bonke. Okay, bazalwane, this is a beautiful day that the Lord has made. Sizobonga ubuhle benkonzo ukuthi uJehova usithwalile. This is a special request. Before ngizoya ku-announcement ukuthi kuzodliwa kanjani. uBudumuzi bekangicelile ukuthi ucela siculele umama because it's her birthday today. So can we just sing a happy birthday and une surprise nyane encane for yena and then I'll continue. Hallelujah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you. Usebenze iminyaka minini wonke sicela egameni lakho uzobiphathe. Amen.